ngangizomuyeka phansi. Ngangizomyeka phansi kodwa intena give up ezothi secela cela uyikhwapha. I vow to be your second man. Hayi akasile intena anaso isidima hayi. Zanendaba ukuthi angamthandi ukuthi-ke kanjani-ke ucela ukuba ikhwapha. April yamtshela ukuthi yena utshelwa nabantu aba-dangerous kabi nje mengasabi ikhwapha kuyena shithi uzobe sefuna ukufa. Hhayi-ke bese iyavela-ke ibhoza yangempela ya 10K lapho ibhoza nje shame ayisabisi nje. Kwamina nje ngiyimina ibhosi ifike nje izongithreatenisha ithi ifuna imali yayo. Mengengisabe ayisabisi nje ibhosi shame hayi. Kodwa idiniwe-ke mfana ibhosi ifuna u-10K wayo indlela edinwe ngayo ize iyashekha imali yayo.